phansi bese wenzani Constance abahlalise nezikhulu kunendawo Jesus. badle ifa lesihlalo mana sobukhosi Constance kunendawo ngitshelile kaningi la khaya ngathi inkinga ngifunda amahubo 23 kuphela mina nama verse ongafundayo yazi udlala kukhulunywa ngesitha baba sibili anti lesathi udeka itafula phambi kwezitha la kuthiwa kunendawo phambi kwamakhosi. So the lower level is when God sets a table in the presence of your enemies. Yangizwa masi nidle sibhekile, but this is a high level. Jesus. This is a high level because any enemy is lower than you. Anyone fighting you, it means they are below you. Because all one nawe unomona une envy, one envy chocho semva kwakho. People who are beyond and above and far from your life and the level of good, they will never envy you. Why? Let don't nayo bage baba nayo. So all one nawe aga nayo. So I'm saying Babu Spia, Psalms 23, Maltu te itafula, pambu kwezitazam. That's not the only table he says. Focus yabantu kuba itafula bakhohle isihlalo. Ngizwa labantu bathi udeka itafula phambi kwesitha sama nidla asidle simile kuyahlala. So izitha zikhona ngiyavuma kodwa kunenye dimension awuphinde konse umhlalisa abahlalise nezikhulu abahlalise nani abalu izitha leka. But what weak Christians they think that when God sets up a table, he sets a table only before enemies. There is a table set before princes and kings, Baba. That's the dimension where I go. I'm fully sure nezitha zamina. Kuhlala nabantu aba-achieve njengami. Kuhlala nabantu abafunde njengami. Kuhlala nabantu abanamandla njengami. Kodwa umuntu enginaye la uyasiphakamisa ubaba. In the name of be in the Constance. Wenzani? abahlalise Nani? Nabathakathi. Nani? Nezitha. Nani Constance? Nezikhulu. Bekhona abantu abamzondayo. Ubahlalisa nani? Wona sonke uyathandaza deka itafula Jehova phambi kwezitha zami mina ngithi deka itafula Jehova phambi kwabantu abakulevel yami. It's time to change your prayer. Your enemies don't deserve to be mentioned in the prayer. Izitha zakho deserve baba kuba kulithina endikhulule ngaso anakhulume ngesitha sama baba deka itafula phambi kwamakhosi phambi kwabo-CEO phambi kwama-manager ithi ngiyendlula bathi khatha sondela faith ngena la ngoba soon nawe siyaphakamisa sondela Mohammed ngena la ngoba soon nawe ufanele kawu la angaze ngikhulume nobani la bathi kunesihlalo esiphakeme. I'm hearing the place of leaders is here. Ibabe yokuhlalisa nabaholi awusebenza khona uyaphatha in the name of abahlalise nezikhulu nenyanga nani nezikhulu lento ngifuna ukuyikhipha la mqondweni wakho neyimpaka umuzwa nono ngapha manje neyimpaka nani Constance nezikhulu ucabanga impaka ucabanga inyoka ucabanga izimne ucabanga amakhosi yabathi umthandazo ayifana sonke sithandazela itafula kodwa elamu linabantu abanama accolades linabantu abafundile linabantu abazothi bosiyazi osaziwa hayi wena ukulowa level wena usakhuluma ngesimo mina ngifuna ukuhlala nabantu abakhulu angazi ukhuluma nabantu God is lifting you up. Graduates will know your name, professors will know your name. Hey, PhD holders will know your name. Company owners will know your name. In the name of investors will know your name. In the name of Under Constance angihlalise abahlalise nezikhulu neinkukhu nani neimbiza nani nobuhlalo nani neinyanga nani nabangane nani nezikhulu lesho ukuthi kunesihlalo labangani bakho hayi ngoba babonile
just because abasiba khulu angeke basakhona ukuhlala duzane nawe. Abana betray neti la kule tafula le, they can sit behind me, but kule tafula le hlala abantu abalo njengam, abahola njengam, abenza izinto njengam, abajale bahlanyela njengam, abakhuluma njengam, ababelieve njengam, ababona njengam, abathandaza njengam, abenza izinto njengam. I'm not looking for anyone. Abantu uNkulunkulu uyakwazi ukukhetha abantu. Abanye usho ukuthi abangani bakho anabekho ku level yakho. uJehova usazokuphakamisa bayosala phansi in the name of Jesus. Bahlala phansi consensus. I want to say something. Indiza nayo inendlela yayo. Indiza neFerrari zingaqala endaweni eyodwa. Kubonakala ngathi iFerrari yayishiya indiza. Kodwa ufika kuqala eThekwini. Because ukuthi siqale endaweni efanayo akusho ukuthi sizohamba endaweni efanayo. Maybe the first 5 years of my life I was supposed to walk with you so that you think you are in my level. But I'm like an eagle, I've got wings to fly. My wheels are not wheels for me to maneuver the roads. My wheels they are there to help me ascend and descend. Okunye sinako kufana nabanye abantu kodwa khona sinaka bangena. In the center sihluke inokuthola sinaka bangena. Ngoba singaba namavili sonke kodwa mina nginamaphiko. Sisindisiwe but I'm a prophet. Sisindisiwe but I'm a businessman. Unendawo la ngena khona ungasangeni wena. Unendawo sisindisiwe but I'm a CEO baba. Nangifika bayasho ukuthi sowufikile umphathi manje. Sisindisiwe but I'm a founder baba. Unelevela yabasindisiwe bese banelevel yabo founder. Yeah, not entrepreneurs. Basifika sihlale phansi sihlala phansi uthi la sengene ba-entrepreneur. Angase ngikhuluma naba. That seat is yours. That seat is. Thank you, Father, for hearing my prayer. Thank you, Father, for you hear me when I pray. Abahlalise nezikhulu. Okay, thank you, Father. Bob, drop on double check it for truth. Isiphi isilwane osaziyo ukuthi sibamba amanzi kakhulu? Sikudla ukubamba amanzi. Ubani osaziyo? Ningasabi. Camel, right? Camela. Yabamba amanzi. I'm so wrong, right? Yabamba amanzi kanganani? Kakhulu sazi lokho ngisho. Camela. Kodwa makwenza istudy kuthiwa ikamela liyasala phansi malikhombela negiraffe. Kuthiwa ikamela liyabamba amanzi kodwa igiraffe isilwane kuthiwa singahamba amalanga amaningi without ukuphuza amanzi. Ikamela siyazi lonke sinesigubhu salo angisho yasazi ukuthi ihamba edesert but kuthiwa masikhombela lelwane ezimbili kuthiwa igiraffe ingahamba amalanga amaningi ngakaphuzi kwendlula lawa ekamela. So ayihlabi ngabimisa. Abekho ngapha. Ayihlabi ngakho. Lokho lokho kwaziyo sengufake lokunye. Manje ke ngifuna singene kwenye dimension manje. When I was doing my study okunye ngikubonile ukuthi bathi although igiraffe iwabamba kangcono amanzi kune kamela is because of ukudla ekudlayo. Idla amaqembe amaningi. Like namanzi amaningi khona, understand amanzi idla those kind of stuff. So yakhona kwabamba amanzi abesemzimbeni kuthiwa nokwakhiwa kwayo yakhela ukuthi amanzi vele ahleza khona kuphi ingane zakwethu emzimbeni. Kodwa khona ngifuna ukumixa khona kuthiwa igiraffe mayingakithathwe nanoma wabamba amanzi kakhulu nakangcono kune kamela, but kuthiwa nayingathathwa imixe desert angeke survive njengekamela. Kodwa ikamela malingasuswe desert lifakwe la kuhlala khona igiraffe lingasurvive. Khona la ngiyakhona. So lokho kunye akukhona ukuphila ngalo. Kodwa lokho kunye nanoma bamba amanzi amancane kunaloko kunye kona kuyakhona ukuphila ngapha phinde
ukhona ukuphila na. Lo ijirafu ehlane ku desert yafa. Kodwa ikamela liyaqhubeka ngahambe. Some of us sakhiwe ngenye indlela. Kungenzeka kube nokungaphezulu kwethu. Kodwa le ndlela sakheke ngayo sakhela ukusurvive any situation. Indlela esiwayadi ngakhona sakhela ukusurvive everywhere. Thina baba noma usifaka enhluphekweni siyasurvive. Noma usifaka etendeni siyasurvive. Noma usinikeza 100,000 ukuthi asiphile siyasurvive. Noma usinikeza 10,000 siyasurvive. Somebody shout I'm a survivor. I will survive. I will survive. Ngiyakuza nombuzo wakho. I'll survive. Engikwazi lo. Asumpuzo Paula encwadini yabaseFilipi uthi ngiyakwazi ukulamba futhi ngiyakwazi nokusutha uthi ngeke ngaba nako konke futhi ngeke ngaphila noma ngingenako konke ngako ngikhuluma amagama athi mina nginamandla ngaKristu omqinisa so singaphila phansi phinde singaphila phezulu. Alazi khuluma abantu la uyisurvive. Ayibangisa abantu uyisurvive. Uyisurvive. Noma iPhone ungenayo uyisurvive. Noma imoto ungayidrive kodwa uyisurvive. Awuhlala endlini enkulu kodwa uyisurvive. Izinto ezinye awunazo banazo kodwa uyisurvive. Yafika iCovid yafika bahamba wasala. Kwafika inhloko engapheli bahamba wasala. Kwafika isiso besibulala abantu iCholera yafika yahamba wasala. Kwavela iSwine flu yafika yahamba wasala. Kwavela iBola yafika yahamba wasala. Somebody said I will live to tell the story. Say again, I will live to tell the story. Abahlalise ngicela ucheckele caliber labantu nani abahlalise nezikhulu. Okay, but asihlalele ukucoca la bese senzani masihleli nabantu Badle ifa lesihlalo sobukhosi. kuyadliwa badle ini Ifa lesihlalo sobukhosi. ngizomase kwenziwani la simixa khona top kuyadliwa ngahlala phansi kwenziwani la simixa khona ulambe manje kodwa la akumixa khona unefa ngiyazi bantu lambe ngiyazi manje noma uthi ufuna ukusebenza imali oyitholayo ufuna uthenga lokho ongakuthenga ufuna ubamba isithumbu nani ungakhathazeki kunelanga ezayo la ukhuluma khona ngalamalanga lawo bese uthi hey babuyimloya adla ngale yandlela beka manje into sibe phambi kwakho neyi ungakhaleli konke ukuthi ngifuna okunye angikufuni lokho kula uJehova mase kabusisa ulethana kulabathi buffet anikho ngapha ngibuye ngapha ngenze ngabanye abayazi ngithi uJehova mase kabusisa ulethana kulabathi yini ibuffet or ibuffet niyangizwa mos ibuffet okay ibuffet kusho ukuthi ibuffet yini he prepares a banquet uJehova mase kabusisa not just a party but a banquet ku banquet kuza abantu abakhulu kuthiwa abantu abakhulu kuleyo ndawo encwadini ya John chapter number 12 after uLazarus sekavukile emathuneni kuthiwa kweza abantu abakhulu lithi bebazele ukuzobona lo vuke kwabafileyo. Abanye abantu ku2026 they will call you not because you gave them your number kodwa batshelile ukuthi uyazovukile. Phela kusimo bhekane nazo kunabantu abaqada ngophume. Ayabangi abangizolo kona abantu abathi ngiyophume la uyohleza uso bathi yamukela ukuthi uyofuhlupheka mina ngamukele uhlupheko tell no ngena nathi baba amandla okuletha amanzi aqinile kodwa akawuqini. He walks in with us. Basho ukuthi uyiwanga nihamba noJehova. Nathi nabantu basho ukuthi la ukhona amandla uhamba wedwa kanti nginobaba.
Somebody shout, I'm walking with God. Say it again, I'm walking with God. I'm working with God. I'm walking with God. In the name of. I says, Matthew 7, verse number 7. Matthew 7, verse number. Bongo yokukela this season uJehova yokunika. Bongo yokufuna uyokuthola. La yokokoda khona uyofulela. Memeza Matthew 7 verse number 7 form. Ngokuka Matthew 7 verse 7 Yeah. isihloko ukuqhutshwa kwentshumayelo esentabeni That's good. nokuphela kwayo. Verse number 7 celani khona nizaphiwa. Wacela wenziwani? Jehova ulungisile nje kusipha. Angazi uzokuphana wena. Kodwa khona sipha khona. Angazi wena ufuna kuphela kodwa uJehova khona. Kunama gifts avela kuJehova. Omnishoti Christmas yakhe yobhora. Ha, uyothi uyihlalele nje. Ubona imoto ipaka ngenhla. Uma ngabe ukuthi hayi kwenzakalani bathi hayi sifuna uJehova so deliver night cross. Abantu ababizwa lapha abanye abangaze nithi mina uyothi uyihlalele utshela abantu abakuthi namhlanje siyolala angazi siyolala sida kube nabantu bathi uyazi nje sithule uJehova uthi asobeka na asobeka na. There are rewards this season. There are rewards this season in the name of. Waqala nje ukuba ufuna I always ask myself noma ngivuka ngifuna ini namhlanje ngifuna ini. I want to ngifuna namhlanje ngifuna ini. As I walk in my room, I tell myself, this is what I want. So that mangikala ngivula umnyango ngimela ngaphandle, ngazi ukuthi ingqondo yami ilungisiwe ukuthi ngifuna ini. Uyangizwa na? Ya ingqondo yakho makumele ufuna ukuthi ufuna ini. Ufuna into enjani? Uyifuna ngesikala esinganani? uJehova wathakatshela uNoah ukuthi akakho umkhumbi. Wamtshela ukuthi akakho umkhumbi onganani. Onama room kanjani? Onama window mangaki? Mawucela uJehova uletha ama details. Abangizwa nabantu. Mawucela uJehova ucela uletha ini ama details. Baba, this is my request. Bengicela indlu yami ibe nama veranda awu4. Ibe nama bedroom awu11. Ibe no swimming pool ngaphandle. Ibe ne jacuzzi kule upper floor. Bengifuna indlu yami ivulwe kaso. Ngifuna ama aluminum windows. Ngifuna kube nama lights asensayo. Ngifuna indlu yami ibe nama electric fence ngapha nangapha. Ngifuna indlu yami ibe nama camera phakathi nangaphandle. Ngifuna indlu yami ibe nalokho. Ngifuna ibe negceke elingaka. You are telling God the car you drive. I want a car I will talk to. I want to say, Mercedes, open the windows. Mercedes, very Mercedes. Mercedes, open the sunroof. Mercedes, very open the sunroof. Would Mercedes start the car? Turn on engine. Mercedes engine. I don't just need an ordinary Mercedes. I need an AMG. Be detailed with God. Be detailed with God. Kombokelayo wena ukhalifela ngomuntu uzokunika uready ukukunika uJehova neta umnikeza ama details uthi akasicabangela bose ninikeza okufanele yini umthandazo loyo womzalalo khandaza lo prophet ninikeza okufanele yini what do you call that ninikeza okufanele uJesu uNkulunkulu wathi athumela namadoda amathathu actually asemathathu ahlukene ngama-tribes amathathu. It was the wise men from Mpumalanga, right? These were 3 kings. Now, wena patanaku. Loso nonkulunkulu detailed. Mathiwa kwakho isondo lakhe uyasho ukuthi alakwe kanjani. Mathiwa kwakho ialtar uyasho ukuthi ayakwe njani. Mathiwa beka iJordan beqeda ukwendlula iJordan bawelele ngeshe wathi landana amatshe akazange athentabeni. Ngoba singwaba umuntu wathi walandela lapha eJordan bese nakha ialtar lapha. That's how detailed God is. The Bible to David encwadini ya 1 Samuel chapter number 17 wehlela ngasemfuleni woses now wathola amatshe anjani abushelele. Ngiyangizwa manje unama details uJehova mawucela yiba nama details. Ngifuna ukushada nini nobani kanjani onjani ozokuphatha njani be detailed be ufuna ukusebenza mbuza bonke abantu ongomalanga ufuna ukusebenza athi noma engangikuphi ngizokuthi asivali service yekhaya
noma ngangikuphi noma ngangikuphi uyakwazi wena noma ngangikuphi ngani ngimixe khona ufuna ukusebenza ini noma engayini kukuphi noma engangikuphi la kusetshenzwa khona noma engayini fanele ngifake nami ngoba ngathi nonke ngifuna ukuya khona kukuphi noma engangikuphi uJehova kusi akathi uJehova ngiyanithatha ngimikise noma engangikuphi uyazi ukuthi ngimikisa uthi ngimkhiphe eGibhithe ngiyonifaka eKenani kunane Kenani kunalokho niyowenzani kuze nikuthole niyowenza lokho nenze lokho unama details baba wena ufuna ukusebenza noma engangikuphi find another church. This is not your church. Anginayo igcobo lasenoma engangikuphi mina anginayo mina job title ekuthiwa kusebenza la unoma engayini. What do you call ufuna ukhola malini ngifuna ukhola imali eningi ufuna ukusebenza noma engangikuphi ufuna ukusebenza noma engayini ufuna ukhola imali eningi nina then fire ethandaza mfundisi fanele ngiphase uphase ngani ufuna nje what we call distinction mfundisi akasethi papa level 7 yonke into engenzayo. That's what you have to say to God so that when you fall uwe like go 4 uwe like go 5 uwe like go 6 uwe endaweni right ngicela ukuphasa suka lengoza ya 3 isihlaleni Adidas yakho bathi njalo Nkosi yami khondo siyakwezama uthena ukuthi abosibiyo tomato skole Jesus Christ kaba can you imagine that let you ayisho Jehovah if it's not crazy to you he doesn't have the creative power to create it. I can't say it to people here kuze bangizwe kahle angazi ukuthi ngayisho kanjani ngithi mina mangabe lento akusound ngathi uyahlanya mama kaPeter mawuyisho uNkulunkulu akanamandla uyicreate cabanga ume so phambi kolwandle olubovu athi uJehova singalivula Jehova sizodlula phi la athi la kunamanzi la hello kunamanzi la asikwazi ukubhukuda kunabanye la abazofa la wathi kusho bani ukuthi ngizoswima ngoba la ngizohamba enhlabathini indawo engakake yavuleka kodwa bathola kuyoba nendlela ngoba sowufikile umvulo endlela sewufike akaze ngikhuluma nobani la bese khona umdala wesisuku sithi nasi TUT ngeilalela ungumtshela ukuthi UK zekena ngeilalela sakufika uJehova unevasithi engeke respond the devil is a liar and as fast as I respond uthandaze ba sibize ba asibizana baka la sibize uJehova la nasiphi isimo siyalalela in the name of angikwazi ufuna ukuyapha angikwazi uapply kangapi kodwa nje sebathe une-cancer se ungene kanjalo nje kule room yamabaka bathi une-cancer asuthi